أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Yonke into esemazulwini nento yonke esemhlabeni eka Allah, eka mvelinqangi, eka mdala weinsuku, eka menzi weinto zonke, eka ngikhona, eka Alpha, eka Omega, eka mqalisi nomphelelisi lo ongafi. Yonke into esemazulwini nasemhlabeni ingeyakhe, ngakho ke ungakhonzi lutho. Ngivule manje incwadi yamahubo, amahubo 24, ukufakazelana nale verse yeQuran le engiqeda ukuyiquote manje, ukuthi yonke into ekamdali, akekho umuntu ophila emhlabeni owna anything la emhlabeni. Yonke into ocabanga ukuthi yakho la emhlabeni ubolekiwe, ngoba ngelinye ilanga uzofa uyishiye. Nalabo enibakhonzayo, abantu enibakhonzayo abaziwa yini, nabo bazofa banishiye, nani nizofa nibashiye ngelinye ilanga. Nayo yonke into abanayo, nayo yonke into eninayo nizofa nishiye. Lalela-ke ukuthi ithini incwadi yamahubo 24. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo, ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Ngubani oyakukhuphukela entabeni kaJehova? Ngubani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Lalela-ke ukuthi ubani umuntu owenzani oyokhuphukela entabeni kaJehova, ame endaweni yakhe engcwele. Nayi impendulo. 4. Yilowo onezandla ezingenacala, nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Uyakwamukela isibusiso kuJehova nokulunga kuNkulunkulu wensindiso yakhe. Nango-ke umuntu oyobona umbuso wezulu onjani? Ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongefungi ngenkohliso. Nina enikhonza abanye abantu abaphila emhlabeni, enikhonza izinto ezisezulwini, enikhonza izinto ezingaphansi komhlaba, niphendulela imphefumulo yenu emangeni, nifunga ngenkohliso. Angeke nisamukele isibusiso kuJehova, angeke nize nisamukele, kodwa nizomukela lokungcola lokhu enikwamukeliswa yilezi zinto lezi eniyikhonzayo, yilezi zinto lezi enithwele ngazo. Nazi izibusiso zenu zizoqhamuka lapho. Yoqhamuka lapho izibusiso zenu kuJehova uNkulunkulu umdali wento zonke. Angeke uzuthole isibusiso uma ngabe ufunga ngenkohliso, uphendulela umphefumulo wakho emangeni. Yonke into esemhlabeni ingekaJehova, izwe nabakhileyo kulo, ngokuba uyena owawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Ubani-ke wena ozoba nabanye onkulunkulu abahamba emhlabeni, abadlayo njengawe, ababhosha njengawe, abachama njengawe, abalala njengawe, abavuka ekuseni njengawe, nabo baye etoilet. Ma umnikeza amalakza naye uzogijimiswa isiso, uyasuka wena uyokhonza loyo muntu loyo. Uphile kahle yini la ikhanda? Mina umuntu engimbona enze njalo, ngoba ngizalwe emambatheni. Esikhathini esiningi abantu bakwambatha vele banayo imkhovu, mina ngeke ngifihle lokho. Ngizalwe emambatheni mina, vele kwambatha kuyathakathwa. Baningi abantu basemambatheni abathakathayo. Besibabona uma sebekhuluma nemkhovu yabo. Umkhovu uvela uthi jump ukubuza ukuthi how high, qhuma ukubuza ukuthi kangakanani. So labantu laba abakhonza abanye abantu abaphila emhlabeni, mina ngibona nje imkhovu. Abantu abathethula kudala, abakhunkulu wakudala, benza noma yini labantu abadlala ngaba batshela ukuthi mabayenze. Angeke ngimention amagama abantu. Uyazazi wena okhonza umuntu ophila emhlabeni. Wena uyazazi. Angeke ngimention amagama abantu. Umuntu nomuntu uyazazi. Umdala uthe yonke leyo nto leyo ikhonzayo ingeyakhe, idalo uye. Mangabe uyakuphika lokho awunasabelo, awunamusa, awukho umusa kamdali ozokwehlela. Uzokwehlela yilo umdala athanda ukuthi akwethisele wona kuphela, ngoba naye kuuthando lwakhe, hayi ngoba udeserve. Vulana amehlo, nivula amehlo, nivula amehlo, nivula ingqondo, nibone
uJesu uthi khona abantu abaphumputha bebhekile, khona abantu abayithulu kodwa abanezindlebe, khona abantu uthi noma uyakhuluma bakuzwa, kodwa uyakhuluma bakuzwa, kodwa babhekile banezindlebe balalele. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.